Sithe uba ile ntombazane WhatsApp hayi? Angiyazi. Hawe ma uyazi kanjani le ntombazane? Iku WhatsApp wakho man. Ngikhuluma naye. I-WhatsApp wena nje. Ngithi phendule phela. Ngizoyiphendula kanjani mayibhalela wena i-message? Phela kumele uyiphendule ngoba eyakho le phone. Awumazi kanjani umuntu okusendela i-message kweyakho iphone? Yo, kadeve le phone. Umngane wami lona bengazi nokuthi sisebenzisa ifoni yami. Awe Masithembu wamakhelwane bethu abasha bathandana kanjani? Ngiyababona. Awe ma mvulela umnyango wemoto sebeyakhisana. Ngiyababona. Wena Sithe wenziwa yini ungenzi kanje? Ngizwa ukuthi angikamazi kahle phela lo sisi basanda kufika kodwa ngemvume yakho sengizoyokhuluma naye. Mama. Yes. Ngilalela. Yini noma ekamereni lenu ebusuku kube ngathi khona umuntu oshaya izandla. Ingoba sijwayele ukulala sivula amawindi bese kungena omaskiti endlini yethu ebusuku ngoba basuke bebaningi labo miyana si-end up sishaya izandla sibabulala. Shithi nomalume wakamakhelwane iyasiza la ekhaya. Usiza ngani umalume wakamakhelwane? Ngoba uma usebenza ebusuku baba ungekho ujwayele ukufika nabulala omaskiti ekamereni kube noma. Awe mali ngani? Sithe uyathanda ama-fried? No, khululeka ngiyabonga baby. Ha, letha-ke. Ngizowadla mina ama-fried. Oh, wena uyawuthanda ufish? Angiyawuthanda Sithe ulethe nawo. Hello, Hayibo ukuphi kanti? ngiyadrayiva ngekhaya. Udrive imoto kaba. Hayibo imoto yakho nje Sithe. Uphuma? Ngiphuma egaraji. Ubukade unoba egarage. Hayibo Sithe usuke ngisona ukuthi ngiyachitha yini? Howe ma konje beke nawe egaraji ngikushiye khona. Ngiyaxolisa ngiyajika manje ngiyeza ngizokulanda. Miba mbala, Okay. sihlofoze lesigubhu. Tjena lesigubhu ukuthi uyaxolisa. Ngiyaxolisa. Silungise. Angikwazi. Thatha lokhu yap. Lungisa ngakho isigubhu. Kenze kanjani? Ifake phakathi leyo nto. Silungisekile isigubhu. Yabo iyona ndlela yokulungisa inkinga zethu leya samse kamereni. Thank you Sithe. Ngiyabonga Thatha, baby. Pho sifakele ne-straw. Mangiyokuthenga elidlala uthi angifake straw. Kodwa ngikhuluma ngindaba ye-straw namhlanje akithi. Ngithi Sithe usifakele ne-straw. Hawu baby bengicabanga wena. Ngikuthandela lento ukuthi njalo hlala ungicabanga. Ya kunjalo baby wami. Yane-taste ye-caramel eningi pho. Wesithe ungaphindi uthi uma ngikhuluma nawe ngoba ngibuza indaba yale caramel ekule taste. Ngibize into i-odile mina. Ngokuzayo ubosebenzisa umqondo. Ngisebenzisa umqondo kanjani? Bengi-wrong yini mangithenga i-order lakho? Oh baby ubatshele lento engiyithandayo ngithi. Ngiyabonga bekumele usho njalo. Ubani ubekudayisele lapha? Osisi ababili. Ukhuluma kanjani nosisi ababili? Ngifice bona phela bengekho wesilisa. Kodwa ayakhululeka lawo mantombazana wayona inkinga. Yeah. Next time ungaphindi ukhulume nabo kodwa. Makudayisa bona. Ngiyakuthanda Sithe Mncube. Ngiyabonga nokuthi ubucabanga mina ulapha esitolo. Ngiyabonga phe. Awufuna ukuzitaste? Ayimnandi. Next time ubuyithengele yakho ngoba uyazi ukuthi mnandi. Sithando sami. Njani? Ngiyaphila right babe. Ngi-right. Lunjani usuku lakho? Lu-right. Kungcono. Manje Sithe uzovela udlala igame esikhundleni sokukhuluma nami. Angizwa. Uyangizwa ngithi ukhetha ukudlala igame kunokukhuluma nami? Cha baby Dlala leyo game yakho uma kuyiyona ebalulekile uhlukane nami bye. Hello? Manje uzovela uthule nje ungangifoneli back. Kanjani uyivalile nje ifoni? Kulungile Sithe uma ungafuna ukukhuluma nami. Dlala leyo game yakho ngiyeke sala kanjalo.
Sema ngathiwa ngiyashona kodwa indlela okungisindisa ukuthi ukhisi i-ex yakho ngayikhisi. Yabo ngingakwala mase ngikwalile uzobe usuyi-ex yami bese ngiyakuqabula ngisindise impilo yakho bese siyabuyelana. Manje wena uzongala ngekathi ngishona. Ilokho ufuna ukusho. Ufuna ngiqabule i-ex yami? Hayibo ngeke ngivume ukhisana ne-ex yakho. Futhi angifuni ukuthi uhlukane nami ngesikhathi ngishona ngaso. Sokushutha ufuni ngisindise impilo yakho. Ngiyafuna usindise impilo yami. Ngani leyo nto nje ngizama ukuyichaza ukuthi ngihlukane nawe then uzobe usuba i-ex yami bese ngiyakuqabula ngisindise impilo yakho bese siyabuyelana. Ngeke sikwazi ukuhlukana. Yini wena ungasho ukuthi ngeke uzukwazi ukukhisana ne-ex yakho kodwa ungasindisa impilo yami sivele sithandana. Kodwa phela usho ukuthi ngingakhetha nakulokho. Bengingashongo nami ukuthi ungakhetha kodwa nawe ubuzokwazi ukucabanga. Okay ke kusho ukuthi ngeke ngikuqabula kodwa uzoshona. Hawe ma ufuna ngife? Hayibo ngishongo. Kanti wena yini inkinga yakho? Inkinga yami umuntu wesifazane ongibuza umbuzo angayivumi zonke impendulo engimnika zona. Wena umuntu onenkinga la stay. Ubisifiso sakho ukugabula i-ex yakho. Sekumele wazi uma ukhuluma nami ukuthi ukhuluma nendoda, ngiyindoda kulobudlelwane sizwana. Kumele ngaso sonke isikhathi ungihloniphe wazi ukuthi ukhuluma nendoda. Hawe ma umemezelani pho? No bengifuna ukukutshela ukuthi ngiyindoda. Hawe ma usaphinde uyamemeza futhi? Cha ngimemezi bengithi mina kulo budlelwane lo. Namanje awuzi ukuthi uyamemeza? Cha kodwa bese ngikhulumela phansi ngisachazela ukuthi ngiyindoda kulomuzi. Sengisho ukuthi uma ukhuluma nami mfana ukhulume ngendlela futhi ungihloniphe. Yayona volume okumele ukhulume nami ngayo le unganginyuseli izwi mina. Kumbe angazi ukuthi angizwani nokumenyezwa mina umuntu ozongibangela umsindo. Mina sithe ungaphinde ungimemeze bese ucabanga ukuthi mina ngizokukumemeza. Ya khuluma ngasengilalela ukuthini futhi ukhulume ngezwi eliphansi. Yeah, nathi yazi ukhuluma kahle-ke manje. Yeah, sengingayilalela-ke nalento oyishoyo. Futhi ungaphinde kukhulume leyo doti ngoba siyalingana 50-50. Musungithinta izinga. Ngobani? Izinga zami. Besishada namhlanje sekuyahane Anginandaba nokuthi besishada. Akodwa baby kanti bengishadelani mangingavumelekile ukukuthinta. Hawe masithe uthinta izinga zami unezakho. Mina ngishade nawe ngoba ngikuthanda. So awunalo-ke ilungelo lokungibamba izinga ungakhulumanga nami. Kodwa baby uqala zinale ndlela sikuyona. Anginandaba ukuthi sikephi sithe izinga zami lezi ungazithinti siyezwana. Kodwa baby kuthiwa okwakho ngokwami, okwami ngokwakho. Kodwa izinga zami lezi. Kodwa baby besishada nje. Ngiyakwazi lokho. Pho yini ungafuni ngekuthinta? Anithandi sithe. Kodwa ngoba ngiyathanda. Noma uthi uyathanda ngiyacelwa. Okay ngicela ukuthinta. Angifuni. Hawu gogo wenza ini la? Ngifaka ulamula phezu kwalamula. Kayenziwa leyo Kabi nto. ngoba usithe umfana wami adanwa ilesibozo suma wakho esikwazi ukufama izinwele phezu kwey'nwele nenzipho phezu kwenzipho mina engikwenzayo akwenziwa lokho. Hawu imali ogogo. Se, Yeah. wawungangithanda kube ngabe umuntu wesilisa? Cha. Wawungeke? Ngeke ngisona isitabane. Kodwa wathi ungithanda noma kunjani? Ngiyakuthanda vele. Kodwa mhlawumbe kuba waba indoda sasingaba abangani. Hawe ma, abangani ngoba naku ngiyindoda. Vele ngithandani namadoda. Kodwa ngiseyilowo muntu ngisho ngathi wangaba wesilisa. Sasingeke sithandane. Okay, sengiyayibona le ndawo unandaba nami onasithe. Ngoba phela ukuba ngithanda kwangempela ubuzongithanda ngisho ngathiwa ngiyini? Ngiyindoda, ngiyisilwane, ngiwumuntu, ngiyinja, ngiyinkukhu, ngiwufish. Usiyakhombisa ngempela ukuthi awungithandi uma uthi wawungeke uzungithanda kube ngakuyindoda. Drama Nkosi yami ngiyaxolisa. Ngangizokuthanda ngangizokuthanda. Ngempela sithe. Ngangizokuthanda ngisho ngathi uyindoda. Ayidluleke le nkulumo. Sis. Yini wathi sis. Wawungangithanda ngisho ngathiwa ngiyindoda. Sengiyakusola ukuthi uyisitabani wena. Awuyibona phi indoda empofu kanje ethi mayiphuma eshaweni ibhinqa ithawula. Kodwa uyathanda ungisukele yazi. Yazi indlela okhulume nami ngayo eqaleni ngiyithandanga. Ngiyaxolisa. Awuphinde uthini? Ngithi uma ungayithandanga indlela engikhulume ngayo nawe ngiyakuxolisa. Uthi uxolisa kumina? Yini okujabuleni ukuzehlisa kwami nokuxolisa kuwe? Ngithusa ukuthi wena Ukuthi ngiyazi ukuthi uma kube nendlela ungakhulumi kahle nawe kumele ngizehlise ngixolise ngangifodela ngithi. Yabona ngokungitshela ngeke ngiphathe kabi yazi. Ngiyakuthanda. Manje uthini ngonkosikazi wakho? Nkosikazi. Umkami akakuthandi. Usithela izokhulumayo lo? Hallo ngeke ngikwazi ukuze emsebenzini namhlanje. Ngabe yonke into ihamba kahle? Angiboni. Awuboni ngabe unenkinga yamehlo? Ngithi angiboni ngiza emsebenzini namhlanje bye. Uma ngivuka ngiphupha ungithekele icathulo zika 3000. Awuphendula lesithando sami bonza uzokuyithola neyishibhile. Futhi ngizela ukuzokutshela ngegama lika Jesu. Awukwazi ukukhuluma?
Usale kahle ube nosuku oluhle. Nawe uhambe kahle. Wena Kodwa ngake ngicele kahle ukuthi yekele ukungifonela. Nginomndeni, nginonkosikazi, ngiyayazi impilo yami ukuthi kumele ngiyiphile kanjani. Ngiyakucela ungangifoneli. Angithi kuzwile lokho Sifebe. Hlukana nokumfonela. Beku ex yakho le? Cha bekuma wakho. Hawe ma. Hey mntana nami ungayifaki leyo nto embobeni kagesi izokulimaza. Ima. Qhubeka, ayifake leyo nto lapho. Angithi yabona usefunda isifundo ke manje. Ngena Khiyiwe. Sisaqala ukuthandana wawungivulele emnyango. Kwashintsha phi ngeke ungangivulele emnyango. Ngempela. Ehe. Uqinisile? Nesithe. Awuthi ngihambe. Hawe mangishile. Lesithe khumbula ngikhohlisa ukuthi uyakwazi ukudansa njengoMichael Jackson. Yebo ngangaqamba manga ngiyakwazi ukudansa njengoMichael Jackson. Asiphumele ngaphandle ungikhombisa manje udansa njengoMichael Jackson. Okay, ngisawuthatha isigqoko esinjengesakhe engizosifaka ekhanda. Wesithema ngathandana nenye indoda ungangala yini? Cha, kodwa ngingavela ngikunqume ekhanda. Hoyi ma, kushuthi angithanda sithe. Cha, kodwa ngingathanda ukukubona ungasenalo ikhanda. Wena Sephi futhi uthandane nami ukhona nomunye umuntu wesifazane oke wazana naye? Bakhona. Bawo bani? Uma osisi bami, ugogo no anti bami baningi. Angikhulumi ngabantu bakini mina sithe, ngikhuluma ngabantu besifazane oke wathandana nabo ngaphambi kokuthi uthande mina. Utshelo ubani ukuthi mina ngiyakuthanda? Pho uhlalelani nami ulale nami mangabe ungathandani nami? Ngenzela ukuthi abantu bala emphakathini bangangibizi ngempohla. Hawe ma sithe. Imaka ake sibambe la. Angithi nayazi iblender. Sithe baby ukephi? Ngikhona endlini. Ngempela? Yeah. Onisa iblender. Uyajabula ke manje? Okay Mncube ngiyakuthanda. Manje sithe ukuphi? Ngikhona endlini. Uqinisile? Yebo ngiqinisile. Okay, onisa iblender. Okay, sithanda sami ngiyakuthanda. Bye. Ngani yami usithe ukhona ubaba wakho? Angimazi uhambile ma uthatha iblender wahamba naye. Sithembisa igama kunomuntu makhanda ngoba ubona abantu abaningi enkanda le rap engicula yokuwe ekhanda vele kuseni ngivuka ngidla amaqanda yeke ukugqilaza musuku ikhandla gcina usiko lakho ugqoke nephandla epoma kujatshula kushawe nezandla awukhetha ukuthi uthanda usomandla ekuze kuthiwa usitherazi unehlazo akekho futhi ozogcina nenkathazo uzube emojaphula ngomthandazo gadana lona uzokujaha ngembazo raphela ivari ngizokutshela iqiniso njengalaba abakutshela inkohliso therazi igama mota izithembiso thanda inyama enhloko noma ngiqaphiso bezwa bese anginamkani futhi angibheki kanti abanye bathi kwangibhemi kodwa mangikhuluma ngaze ngibhedi njengalo mjito uqandekela iluzi icela yonke into ngisho ngayibuzi ngoba icace njengempahla yembuzi khona bathi sengifila ngihadebe lona okunika iziyala kugcoza ngendlebe basho lona omdala mfetho nenhlebe ngokuthi mayikhuluma kuvuma uthi ahlebe ngize emkhathini ngicashe eshathini ngisemphakathini ngisehlabathini ukudla kwethini ngigrupe ephathini ngiphenye ikhethini angizobe ngithini sithi phithini angisazi ngizothini khala amathini lodole ephathini nani bashana hloniphana abazali nyekele futhi ukuchahana nemali ngoba izonenza mthetheni nginalali ngigijima ubusuku bonke ngingakhathali ubhayze nami nengekho uzosilaza buhlomekelo sazofunda usitheraza nekhanda namanje sengifuna ngereza mangenza kanjalo uzozuthi ngiyabhayiza unakala nangugqoka ngoqa Babe wazongiletha endaweni enje kwenze njani? Ngiyazazi sitherayiza Mncube wami ukuthi bengibuye ngiyihlanyise kancane. Kancane? Ngithi kancane wangizwa nje kanti inkinga yakho ngizwa ngayini mangithi kancane. Kodwa nje ngifuna ukuzokutshela khona sithanda sami ukuthi ngiyakuthanda. Futhi ngiyakubona sithe ukuthi uyazama ukwenza kangcono. Futhi ngiyazi Mncube wami ukuthi njengoba uzama ukushintsha uzamela mina. Ingakho ngikutshela ukuthi ungayeki ukuzama ngoba mawuke wayeka ukuzama ngizokungcwaba kulomgodi esimeduze kwawo. Wonke ama-ex ami ngawangcwaba kuyona le ndawo yazi ngobani ngoba bayeka ukuzama njengoba uzama.
ekugcineni uzophika ke mase ngithi uyahlanya yini yona le nonsense Yabona osukhulumela siubiza abantu ngohlanye wena. Ngiyakuthanda man. Uyangithanda yini wena? nami ngiyakuthanda Khuluma Sithembi. ngithi ngiyakuthanda Nami ngiyakuthanda Sithembi ncube wami. Ungangenzeki ngingcwabe eduze kwala mathuna lama ex ami yazi. Ukube noSithe uphethe into engaka nje. lento i-taste ngathi ufish Uwe mange mphakelo wrong. babe uneminyaka emingaka Ewu31. kube wazalwa eminyakeni ewu-10 edlule ngabe uneminyaka emingaka 21. 21 impendulo yakho leyo Nawe Sithe uyazi impendulo le. ayi awuchazele mina U31 minus 10 u21 nawe mina uyazi ngithe lo. wazalwa Sithe eminyakeni ewu-10 edlule u21. awucabanga ukuthi wrong Ngiright. uright kanjani ngoba uzwile umbuzo wami uthi wazalwa eminyakeni ewu-10 edlule Ngizwe kahle Sithe umbuzo wakho. so awuchaze answer yakho Ithi u31 ususa 10 kusala 21. so yona ncazelo leyo Nawe wazi kanjalo. cha wrong Okay wena ke Sithe ngabe uneminyaka emingaki ubowazala eminyakeni ewu10 edlule? ngabe ngina-10 Kodwa umdala nje kunami. umbuzo uthi ma ngabe ngazalwa eminyakeni ewu-10 edlule Ayifuna ukungiconfuse wena. kodwa uma ngazalwa eminyakeni ewu-10 edlule kusho ukuthi 10 years ago bengina-0 Awe Sithe ungeke ngale sidina sembuzo yakho. ne Ungiphatheleni? Ungiphathele chocolate. Yeah, lo uthanda. Owe ma ngiyawuthanda ngiyazi chocolate. amantombazane awuthanda Owe chocolate ma wasigani uthi amantombazane ayawuthanda chocolate? cha ngiyaye ngizwe nje Unamanga Sithe ubala ezinye izifuyo uyithengela chocolate. Wathula ikhona nenye intombazane okwayithengela chocolate. Ungabe uthula bangikhuluma nawe Sithe ngithi khona intombazane ayithengela chocolate. nabanye abantu before ngithandayo nawe sengangabathengela before Lala abantu lana mina Sithe engangithandana ungaphinde ungithengele intombi wakwayithengela emunye umuntu wesifazane uqinisele sizwana. ukuthi ngingaphinde ngikuthengele enye into Ungizwe kahle ngithe ungaphinde ungalokothi. ngeke ngithenge pizza ngeke ngisawathenga ama-wings ngeke ngithenge ama-fried angithi usho njalo kulungile angithi nawe wathula manje ongangiphendula ngiphendule phela ugcizelele kule nto kade ungitshela yona ukuthi ngingaphinde ngikuthengele into engake ngathengela umuntu engake ngathandana naye before uma usuthule manje ucwebe inyembezi ufuna ukukhala yini uzothi usuka klawe ma Sithe klawe ma ukuthi wena unedrama kakhulu mani yazi leli bhego obulicela ekuqaleni salidinga lona khulumela phezulu kodwa ikhona-ke i-access engake ngayithengela lona asambe solithenga mi ngane yami ngekuphathela ama-chips Ngiyambongela. Ngane yamawusho mangabe sisengozini nobabu wakho. Kuthiwa khetha ukuthi ungasindisa bani. Ungasindisa ubabu wakho noma ungasindisa mina. Ubaba, Yini engakwenza usiza ubabu wakho? ngoba wena ma uyingozi kubaba. Woza sibaleke uzokuvonya ngoba uyamhlukela. Angikholwa ukuthi isipunu sokuqala leyo watermelon usifake emlonyeni wedwa. kuyaxolisa mi Awunginika ngekuqaleni siphi isidingo sokuzenzisa manje? Hawe ma awunginiki ngempela kanti. ngicela ukudla isipuni esisodwa bese ngikunika ikhabe lonke Hawe ma Sithe ufuna ukudla le ndawo emnandi wena bese unginika le phetayo. Hawe ma thatha mi. bengikunika ikhabe useliduba nje mi idla kule sipuni Sengizoyidla kanjani leyo watermelon manje Sithe? Ubuzoqala ngokunginika ukubuthanda. Nami bengizoyidla ukubuqale kanjalo. angisazi ngidle noma cha Unendaba nokuthi uyidle noma ungayidla unandaba nami. Futhi awukazi ube nendaba nami. Kulungile yenza okuthandayo yenza okuthandayo ungangibusi. Yisha phela. Owe ma ngeke ngiphile emshadweni nje thatha iringi yakho ngiyahamba. Ngiyabuya Sithe. ubhebe uyithanda ngempela iy'mbali hey uthi zimnukela kamnandi zinuka kanjani iy'mbali Hawe ma inuka kamnandi. yo lazi lanuka ibhoshi
Sithe mangakusendela imessage bese usendela omunye umuntu wesifazane imessage. Ekabani ozoyiphendula kuqala? Eyakho. Uqinisile? Iya ngizoqala ngawo. Ubayigama le ntombazane? Yiphi yona? Lezo bekubhalela imessage. Ayikho enye intombazane. Awe masithe ubale nenye intombazane. Le ngasi kwenza ukhetha ukuthi ubani umuntu ozomphendula kuqala. Uthini manje? Ungibuza ukuthi ubani engizomphendula kuqala ngathi wena. Pho why sithe usendela lama message namanye Ngithi amantombazane? awekho amantombazane engiwasendela ama message. Then why leyo ntombazane izobe kusendela imessage? Angiyazi buke episode sokulimase kanjani. Ungibophile. Ngikubophile. Ngikhiphe lana. Awe masithe cansi njengoba ngikubophe kanje ngizomane ngikudedile kalula kanjalo nje. Mangibuka ukuthi abanga ukuthi ngiyahleka noma ubone ngathi ngiyadlala. Usukungibuzelani lembuzo yakho ngoba uyazi ukuthi impendulo ngiyithola wrong. Wena usebenzisa gani umqondo wakho? Into yenza uthole wrong lezo impendulo ngoba lento uyayenza vele. Awuthi ngivule le phone yakho. Baby mawuneminyaka ewu6 ubhuti wakho omncane eno-half weminyaka yakho ngabe neminyaka emingaki? 3. Uqinisile? Masingathi una 50 manje ngabe uneminyaka emingaki ubhuti wakho? 25. Cha, Waphika. ngiyaphika. Kodwa sithe ngimshiya ngo-half. Umshiya ngo-half usena 6 years yena ena 3. Angisamshiyi ngo-half manje. Kuba phela kumele sishiyane ngo-half weminyaka impilo yethu yonke. Kusho ukuthi wena usena 7 wena ngaki-ke? Awuthi ngibo? Owe masithe kanjani ngoba awukho wafika 7? Mawuna 50 unangaki ubhuti wakho? 25. Awungiyeke futhi anginawo 50 man. Icathulo ze-1000 ma khululeka uthi njalo sithe. Baby yazo ma udinga imali engange-1000. Ini? Ngithi uma udinga imali Cha ngiqonda ukuthi ngeke ngikwazi ukuba nemali engange-1000 mina ngisaqayekile. Hello ma, bengithi mina woza uzohlala nathi lo 3 months. Hayibo azohlala uyidingelani imali? Udinga imali yerent bengithi akahlale nathi kancane. Cha ngizomkhokhela lelo 1000 lenyanga. Kahle hle ngizomkhokhela imali yezinyanga ezintathu ngizomnikeza. Hello ma, ndikutshelanga cabanga ngokuthi uzoba no-3000 oza lapha. Awufuni sithi shwi namajita ntambama? Nginama plan nenye cherry ntambama. Okay, ngisathi uyirephela kancane. Sure serious. Yabona sengikhathele labangani abayi-fake mangithi aseyiblomela ungitshela ukuthi unama plans full tech. Endiyazi futhi ukuthi lo hlama uzongiqambela amanga usengicasula mjidi ngathi nala endlini ungahamba. Bengaqamba manga serious akune cherry ngizokhipha out ntambama. Awukhululeka my brother ungazuchaza. Bengingakhulumi ngako kuyiqondanele nje. Ngempela serious ingoma yakhe izwakala ngathi lento eqeda ukwenzeka. Njengoba ngitshela kuyiqondanele. Okay sithi. Cabanga sengena la endlini ngiyirephela yangiphazamisa. Bengiqinisile sitheraza mfethu bengingakuqambela amanga. Necherry ngizoyikhipha out sorry ukuthi angikutshelanga. Wenja phuma uphele la endlini yami ngicanda ngisabana. Namanga uthi unentombi akekho ungazi ukuthi uyisitabana. Bafo njengoba ungibuza ukuthi ngilinyazwe yini. Ngivuka ekuseni kuyi-birthday yami. Unkosikazi nezingane ababejwayela ukuthi happy birthday beyithulele bengasho lutho. Emsebenzini abantu esasijwayela ukunikana izipho ze-birthday nabo bethule bengasho lutho. Imeneja umuntu wesifazane yangimemeza ethi Mncube ngithuka ukuthi azingenzeni. Ngangena sengithukile wakhipha igift wathi happy birthday. Ngathi yo ngiyabonga. Wathi singakwazi ukudla lunch. Ngathi okay. Wangidriver ngemoto yakhe endleleni wathi singakwazi ukuya endlini yami. Bengingakholwa ngathi hayi kulungile. Sayendlini yakhe wangithelela iwayini. Wasethi Ncube ngicela ungilindela. Ngiyabuya manje. Ngajabula sengisele ngedwa ngakhumula ngoba sengazithi phakathi kwethu ziyakhala. Kanti ufonela unkosikazi wami nezingane sebeza bonke negenge engisebenza nayo. Bonke babe plan surprise birthday party emzini wemanager. Bangena nekheke bengifica ngingagqokile. Unkosikazi wangijikijela ngewindi njengoba Awe ngimele. mas, khohlakala. Ngicela uzongibambisa le ndishe newashing. Okay ngizoza. Baba ngicela uzongithathela idanoni yami phezu kwetafula ngifikele. Khululeka woza sihambe ngane yami ngiyokuthathela. Hawusithe wavuma ngokushesha nje. Ungibize ngoba. Ngosithe. Ungibize ngoba. Ngizoba umehluko. Bye.
Indaba Sithele ntombazane kusendela isithombe igqoke string. iyadayisa bengifuna ukuthengela Awuthi ufuna ungithengela pho yini la kulesi sinye isithombe sikusendela sona engasagqokile. kusho ukuthi usayidayisile siyithengile Awe ma uyazizwa uthini? Angibizela ubaba wakho azodla sengiphakile. khululeka somfihlo Baba wenzani no-anti wabo makhelwane? asenzi lutho azokuthini thatha nawo 10 rand 10 rand. ungamtsheli lutho uma wakho Uma ngikhokhela u-50 rand manje nomalume waphesheya komgwaqo ethi ngingakutsheli. ngisazokune awuphinde uthini Ungangithatha endlini enabantu besifazane abaningi. indleni abantu besifazane abaningi abangaka abantu besifazane Angazi mhlawumbe bo 100. ngabe ngingenelana endlini labantu besifazane abaningi Qinisile. Ngabe ungenelani vele? ibuza wena Ngithi ngabe ufunani Sithe? Wenzani endlini enabantu besifazane abo 100? hawu sekuyicala lami into eqalile Kungani ungene kuleyo ndlu? endlini yani Enabantu besifazane abo 100. ngingezwa ngawo ngoba umbuzo uqale wena lo Musu ukujika inkulumo Sithembiso ngibuze ukuthi ungangithatha yini wena wangitshela lento esemqondweni wakho icabangayo kuba nakho wena emqondweni yakho uhleli namantombazana amaningi awema le nto ngilana kodwa singazicabanga ihleli neyifebeza u100 wonke pho mina ngibuze ukuthi ungangithatha yini kanti wena uzongitshela lento uhlala njalo icabangise engqondweni yakho ayi mangibe wrong ngiyaxolisa-ke Mawuxolisa Sithe uboxolisa kahle uthi ngiyaxolisa uke uyaphi lapho usho lani uthi ngiyaxolisa ke okay mangenze iphutha ngiyaxolisa Sengizokhathala ukuthi njalo ufike wenza iphutha ngamasibomu ngokuthemba ukuthi uzopolisa awe ma ngiyadingwa la Hello mawami. Uyaphila bekumnandi esikoleni Bekumnandi esikoleni kodwa kuthiwe ngibuye nawe ma. wenzeni Umbuzo ukuthi ngikhulumelani mayifundisa. awe ma lengane uphendule wathini wena Ngimbuza ukuthi yena ufundiselani uma ngisakhuluma. awe ma Sithe ya Unemiss call. i-miss call Aha. evela kuba Evela busli. Sithe uba usli. cha usili udayisa ubucwebe bengikuthe ngela kuyena bengikuthengela i-necklace ye-surprise Ihamba uslinda. uma wakho okuzalayo maye ney'ngane eziwu-4 amagama azu-north u-south no-east uba igama lengane yesi-4 West. Unorth, south, no east, no. ini Nkonduthi north, south, east, west. uronga uphinde uzame futhi cimeza vala amehlo ucabange Okay. umama wakho unezingane eziwu-4 Okay. u-north u-south u-east nobani omunye How Sithe? bo msuku ngibiza ubani igama lengane yesi-4 Ngithe west. kungani othi u-west Ayibo Sithe angithi ezinye iy'ngane ey'qanjwe ngama-direction. Kufanele-ke ingane yesi-4 kube west. Kanti impendulo ithini Sithe? baby ngithe umama wakho Okay. so wena ubani igama lakho Awe ma Sithe awusalazi manje igama lami. Noma usuze walikhohlwa ucabangana nale beza khohlezwe igabami. baby singaxabani siyaxoxa nje Ayisuka sengikhathele ukukhuluma umphetho. Wesithe mangashona ushade nonkosikazi omosha. One day mose ushonile uyongcwatshwa eduze kwami noma eduze kankosikazi wakho omosha. oh umbuzo onjani-ke futhi lowo manje Hayibo Sithe umbuzo simple udinga impendulo lona wento so engenzeka. manje lo nkosikazi wami omusha naye ushonile Phela ngelinye ilanga nobabili niyo shona. angikuzwa mina makungafa mina yena esaphila nawe usushonile Anthi ngibo kungenzeka na kanjalo. Lalela Sithe lento ayinandaba ukuthi ubungayiplananga. Wena nje kumele uphendule ukuthi isidumbu sakho siyongcwatshwa eduze kwesonkosikazi wakho omusha noma eduze kwesami kuphela. so bathatha amathunethi awusondelana Hawe ma Sithe uthini? cha bengiphendula isitori sakho mina Impendulo yakho i-wrong Sithe. Mangithanda ngempela bekumele uthi siyoshona kanye kanye. ngiyayiqala-ke le
Mina nawe ngeke senze lutho ngoba uyazi ukuthi Kodwa ngithe asisathandani. ngifuna sikhulume Mawufuna nje. sikhulume sithe ungayikhuluma leyo nto la Ngitshela efonini ukuthi ayidingi ukuthi ibalulekile lento sibonane. kumele siyikhulume sibonane. Noma ingabaluleka Njengoba ayisho ngichaza ukuthi ukuthi kumele sikhulume uzelane. sibonane. Kodwa ukhumbule ukuthi asizokwenza lutho kodwa ukhiye uphansi kwalesitina Ya, esingasemnyama. ngizoba lapho-ke in 20 minutes. Kodwa isitina sikasithe awe ma uthi ngene eshaweni for ukuthi mangabe khona wenzekayo. Awadla mfoka mncube ngiyakhona ziyokhala-ke nje. Sithe sengifuna sibe nenye ingane. Yo wangikhulula baby. Nami lena bengivele ngingayithandi. Hawe ma. Baby ngakwazi ukubuza. Yebo ngisakuthanda. Ngiyacabanga ukuthi Ngiyacabanga ukuthi usemuhle futhi awusoze wayeke ukuba muhle. ungangithanda ma. Ngingakuthanda makungathiwa uyisilwane noma ungaba yigundwane noma ungaba yishongololo. Uma Makungathiwa siyahlukana ngeke ngivume sihlukane. Kodwa mangathiwa Noma ngathiwa uyafa angisoze ngamthanda omunye umuntu. Ngiyothandana nawe kuphela akekho omunye sungalala manje. hawe ma sithe ngiyabonga. Samtetele. Le ndoda yakhe irobhe ibhenki ngesibhamu futhi izogwetsha 15 years. Usithenge kayenze leyo nto tshela leliphoyisa baby. Ngilirobhile ibhenki baby bengithi ngizamela wena. Ngithi ngifuna ukukunika le mpilo ohlala njalo uyifisa. Mina sithe angifuni izinto ezibizayo. Ngithanda wena kuphela. Ngiyaxolisa. Kodwa 15 years uzophela manje sodlula kulento. Cha ngezidlule. Ngani? Ngeke uhlale nami. Ngizohlala. Ngiyejele ngizoboshwa 15 years. Cha anginandaba. Impilo yakho. Ngizokuvakashela. Cha ijela ngidinga izivakashi. Ngeke ngifone ngeke ngibhale incwadi. Ngicela ungithembise ukuthi uzoqhubeka nempilo. Ngicela ungithembise ukuthi uzoqhubeka nempilo. Uthola indoda entsha ngoba ngifuna ujabule. Ngingikwazi sithe. Isifiso sami ukuthi ujabule. Ngicela ungithembise. Cha. Ngiyakucela. Ngiyakucela. Okay sithe ngiyakuthembisa. Ngithembisa ukuthini? Ukuthi ngizoqhubeka nempilo ngithola indoda entsha. Ngishilo Yethu bafundile. uqinisile. Bengikutshelile. Ngithe bengingakukholwa ndoda. Yini kanti? Bengikuthesta ukuthi ungithanda kangakanani, uthembeke kangakanani. Hawe ma sithe uthi angikuthembise. Awusungazi ukuthi uzothola indoda entsha pho. Cabanga nje. Bese ngikuthemba kanjani? Uthe uyaboshwa sithe. Ngiboshela ukurobha ibhenki wena mawucabanga ngenza into enjalo. Ayikuphelile ukukuthemba wena. Sithe singamthesta unkosikazi wami. Asambe. Ya bathembekile labo. Hawe ma. Baby, Ya. ngoba ngimdala kancane kunawe. Mangashona ungashada nomunye umuntu. Ngeke ngisalunga sithe. Angikwazi ukuthi ngingaphinde ngiyiphathise ngekhanda. Dadewethu sisi wami ngiyoshalela naye. Wena mangashona ungashada nomunye umuntu. We nami ngeke. Nami ngakudadweni usisi wakho ngiyoyihlalela Hawe, ma. naye. Yo. Usitherayiza lo. Yezwa la. Ithi mawuhlule kukurap hamba ucele madlozini ngoba sengiyakubona ukuthi nawe ulengele ngozini mina vele lento ngisho futhi for the reason ngaso sonke isikhathi futhi sokushintsha kwamasizini qala uma singana kuyophela uzibandlela dala ngasho ngathi vele wena uzongilandela ngoba namanje ngirapha ngeorder futhi nangendlela ngishango lomo likaZulu omnyama ngamalandela clever dot ipeni bese futhi don't iphepha ngasirepeli ngempi kodwa sirepele ngokuphepha khona sonke sokunqoma sithi nawe ungumrapper futhi rap izile kahle sibalunga izile ngeyiphepha irap ifuna bonke laba abantu abane-clue hayi laba bantu wazile ngathi badakwe clue khipha zonke inkwahla makuwukuthi uphethwe flu bese urapha kushisa kubanda ngisho ngabe kudakho flu Kuye bekhanda ngipena amalanda ngithola lenyanda ngizonda bethanda ngiqoma mukubanda ngishuphula ikhanda beze ukushisa kuphela amakhaza ngoba bethi nzima mukubanda zoshiya ixega amakhanda yeah usitherayiza lo Awush Ngilale. yini kumuntu wesifazane eqala ngo-V ayisebenzisayo ukuze imtholele lento asuke eyidinga Ayibo sithe usungbuza imikhuba. mina angiyena umuntu okhuluma imikhuba nokukhohlakala Uthi yini anayo umuntu wesifazane eqala ngo-V. ayisebenzisa ukuze athole lokho akudingayo Uyangazi ukuthi ngizothini. no ngikwazi ngani ukuthi Nama ngasithe uzothini uyazi impendulo yami. no angiyazi impendulo Okay, mina impendulo yami bengizothi yile nto le. hayi angisakuqondi-ke uma usomisa iminwe phakathi nendawo Ayibo sithe uyangibona ukuthi ngiqonda ukuthini. cabanga ukuthi i-ansi leyo Vele. ngithe igama lalento iqala ngo-V uyisebenzisa ukuthola lokho akufunayo Isithe andini le. ivoyisi yakhe Owe ma.
Ngakubamba sithe na iphone yakhe yavibrate la. Eyi ngoba ngisageza izitsha ngicela ungibhekele ukuthi ubani. Uthi ufuna mina ngikubhekele ifone? Ya babe mawungena nkinga vela yina password. Wathula ubani babe? Ubani? I-message ivela kuba? Usiya uthi ningakwazi ukuyobuka ibhola namachita. Mbhalela ukuthi ngeke ngikwazi. Umtshele futhi ukuthi ngihleli nawe. Hey boss Sithe uthini? Mtshela ukuthi ngeke ngikwazi ngisahleli nesithandwa sami ngisigezela izitsha. Mangiqeda sohlala sidla ipizza. Okay. Nami la sengiqedile. Usithe umthetho wakho phezu kwami ngomqolo. Noma ngichuphile. Baby mawucabanga ngakuthatha isikhathi esingakanani ukuklina wonke lo muzi wethu njengoba usomkhulu kanje. Kunganga ukuthi ugashise beze ingake izoclean. Umsebenzi oyedwa kungaba uma-hour 5 kuya kwa-6. Abasebenzi ababili kuya kwabathathu kungabathatha mhlawumbe ama-hour amabili. Baby njengoba ngisebenza mina ngithandana nawe ngilindele ukuthi wena ukwazi ukuklina endlini. Yima-ke Sithe kube kuthiwa ngikho mina la uba ubezokuklinela endlini. Ilapho phela ngingaqasha khona isisebenzi esizoklina. Angithi leso sisebenzi ozobe ususitholile uzosikhokhela imali noma mhlambe leso sisebenzi sizophinde sikubambe sikhage sikukhise silale nawe noma mhlambe nalokho ungahamba yokukhokhela futhi. Kungani mina ngikusebenzela mahhala Sithe ngingakhokhela? Cha beba kukho mayelana nalokho phela lento imali awe ma ulindele ukuthi lezi inzipho ey'nje sey'ngaklini etoilet lakho ziklinele endlini yakho. Uyayibona ngithi Sithe lezi inzipho ungayikhokhelanga. Okay kanjani-ke uma ngiyikhokhela lezo inzipho zakho? Kulungile nalokho. Manje uthini-ke ngokudila nawe nsuku zonke? Uthini ngokukhathazeka komoya wami uma usuwenza lezi zinto zakho? Sengingakuqashela i-therapist. Okay, nami ngizokutholela umuntu ozokuklinela. Yini? Akho lutho. Ngitshele ngoba ucasuka. Ya vele ngithukuthele. Ngoba ngiyabona Sithe ukuthi kuba ngizalwanga ngabe uthandana nenye intombazane. Angiyidalanga leyo nto. Awuyidala. Uwena Sithe uyithathele iy'nqumo ngempilo yakho. Usho ukuthini? Alokho. Usho ukuthini uma uthi awuyidalanga leyo nto? Angiyidalanga ukuthi uzalwe noma ungazalwa. Ha, iyona lento engiyicabangayo. Wawungakudala ukuthi uthandane nomunye umuntu. Awe ma Sithe uyavumelana nokuthi ubuzothandana nomunye umuntu. Sengiyizwa kanjalo lento oyishoyo. Akuthi uyathanda ukususa idrama ngento encane. Usengine-drama manje Sithe mina wrong la. Wena ufike ngabe uyazi ukuthi ukuthandana kwakho nomunye umuntu kuyinto engafanele ngoba ufuna uthandane nami. Sho kungathiwa ngizalwanga hayi ukuthi into wawungeke uyidale. Okay noma ngingazi ngenzeni ngiyaxolisa. Ya wenza kasho police ngoba uyayibona ukuthi wrong. Wesithe mangafu ngajola. Mawungafa. Mina ngisaphila. Ya. Umbuzo wakho ubuthini? Mangingashona ungathandana nomunye umuntu. Uqonda ukuthi mawushonile ngaqonywa mina engiphilayo. Ya. Ukuthi ungayithola intombi entsha ngingasekho. Cha ngeke ngiqonywe kabusha. Ngingahlala njalo ngikhumbule wena. Owe ma Sithe wrong. Angisazi ngi-wrong kanjani. Yini manje sengi-wrong ngani? Owe ma Sithe bekumele ukuthi makungashona mina nawe ungafa. Uthi singashona sobabili. Sobabi kanje angithi uthe wena makushona wena. Mina engiphilayo ngenze njani? Na ungashona phela Sithe. Manje ingenzeka kanjani leyo nto uma ungashona mina ngisaphila? Angazi kodwa phela Sithe njengalento esezisho ukuthi ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwami. Okay. Kodwa ubuthe wena impendulo e-right ukuthi sishona kanye kanye. Ya. Kanti manje ufuna sishona kanye kanye wena? Ngisho lento esijwayele ukisho ukuthi omunye ngeke akwazi ukuphila ngaphandle komunye ukuthi kumele sishone kanye kanye vele. Umsangano lo. Yehlisa iphendi lakho sheshe usefikile lo muntu ozokhanda ugeza. Ayibo Sithe kanti asinamali ngendlela ukuthi ngizomkhokhela kanje. Ayona Silima yehlisa leli phendi elineke ngasemnyango yolineke ebathroom. Awuspele uRiver. RIVER. Siyabonga uyishaya fast ke. Manje faka uD ekuqaleni ka River. Kuzophuma igama elithini? Driver. uDriver. Sithe. Yona impendulo yakho leyo uDriver.
Msho njalo. uthi uma ufaka u-D phambi ka-river kuba u-driver. Sithe nawe uyayibona ukuthi leyo nto isho njalo ngoba ngeke uthathe i-alphabet uyibeke phambi kwelinye igama bese uthi kuzophuma igama. Cha ubhedile. Ngiphetile. Ya akuphuma u-driver. Yini enye ngaphuma lapho? D-R-I-V-E-R, driver. Uronge. No, angikho wrong. Ngeke ulithole nakwi-dictionary sithe ufuna ngizizwe ngiyisilima ngiyazazi angisona esilima. Driver. Awusona esilima. Hayi. Uthi u-D-R-I-V-E-R uthi driver. Ngisho kanjalo. Kuphuma u-driver. Owe ma ngaze ngabheka. Hey baby. Hey baby. Kunento engifuna ukutshela yona. Iyenzeke sihamba noSilingi ngoba ngiyazi uzokutshela noma usekutshelile. Kwenze njani? Lela rastela lingishela ngenkani. Uwaze walithumba walibopha walishaya. Likuphindile lokho kodwa ungalenzi lutho please. Awu baby angisenaso lesa sikhwela ngathi uyakhumbula ngacisha ngaboshwa. Owe ma ngiyabonga sithe ukuthi awusathi ukuthela njengakudala uzuthumba umuntu umshaye. Awusengikhulile ngomqondo sithando sami. Okay bye ngiyakuthanda. Ya siqhubeke wena Rastandini. Mfunani umuntu wami? Gisima sakho yini sithe? Sengenzeni? Ngithi sithe Mncube uchithela mina. Cha. Ushiye nefoni yakho lapha endlini ayina password. Kunenamba yale ntombi yakho oyifonela njalo. Ungayisave ngoyifonela ekuseni nantambama. Ayinagama futhi unknown number. Ubucabanga ukuthi ngeke ngize ngiyibone sithe, Okunini ungiphikisa mangithi Ifoni number se-Domino's Pizza le. Ayibo sithe angisayazi inamba yase-Domino's Pizza manje usufika ngami. Yase-Domino's Pizza leyo number. Usufika ngami ngoba ngijwayele ukuthi ngifonele liphithi. Usukucele ngik-order. Thembiso Mncube ngiyakwazi. Yabona mase ukhuluma kanje usuyibona ukuthi ubanjiwe futhi awuthi ngisifonele lesi. Manje qeda ukukhuluma nale ntombazane uyangithatha siyakhona. Thank you for choosing Domino's. Your call may be recorded for quality assurance purposes. I'd expect Hawe ma, ubungangitshele ngani phothi yase-Domino's? Ngikutshelile nje. Anganakuzwa pho ungitshela thatha le phone yakho. Awunayo ingane yami. Hayi ngiyabonga babafo ngokungishiyela yena futhi uthi uhamba kahle. Kumnandi la esenihlala khona noma wakho. Nje benenzane nje. Sihambile sayipakisa bhuda nakwi-swimming pool. Hayi ungangitsheli leyo nto wena. Uqonda ukungitshela ukuthini? Uma wakho ngabe usenendoda athandana naye noma cha? Baba angithi seningathi uyezingena ehlukane noma. Vele uma usethandana nobaba omuhle. Phela ukuthi mina noma wakho sahlukana 2 years ago akuchaza ukuthi angisamthandi. Angithi uyakuzwa lokho? Cha. Uqonda ukuthini mawuthi cha? Lalela. Iyona le ndoda entsha kama wakho esekugunde ekhanda engathi umfana. Lalela la nakho kumele ukwenze uma usufika kuma wakho. Ulalela ngithi? Musu ukuthi ya yithi yebo baba. Yebo baba. Uzomtshela ukuthi ma ubaba useshintshile. Zonke izinto sezenza kahle ngiyacela nibuyelane nobaba. Angithi uzokwenza lokho ngane yamenhle. Awusamkhumbula ubaba wakho. Ufuna ukuthini mawuthi khuluma ngane yami ufunani? Danone akuthengeleni ubaba iKFC. Kholo mfuna ngikuthengeleni. Ngikubuzela ukuthi ufunani? Ufuna ice cream, ufuna ngikuthengeleni. Ngizokwenzela noma yini. Ngeke uyenze homework, uzodlala ama game, udlala ifone, ubuka iTV ngendlela oyithandayo. Yisho ukuthi ufunani ngizokwenzela manje. Le boyfriend kama wakho ilala naye embedeni. Fuck man, unjani uma umqhathanisa nami ngane yami? Ufithi isikora baba. Hayi unamanga. Uyisikoro ukudlula lokho buka la. Buka la. Ufasti uyashesha kunawe futhi ufithi kunawe isikora. Uyisho kanjani leyo nto ngenikhumbula nje? Baba musonkinga ngilimaza. Kodwa ngenikhumbula nje.